uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu Baba ngethuba asipha lona. Siyamdumisa kakhulu. Ngizocela ke sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla, Baba wethu omdala kunensuku, othembekile ongumdali wezulu nomhlaba. Ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu indodana yothando lwakho, siyasondela Nkosi esihlalweni sobukhosi kulesi sikhathi. Siziletha thina uqobo lwethu, hlanza-ke Nkosi izingqondo zethu, hlanze inhliziyo zethu, hlanze izindebe zethu zomlomo nolimi lwethu. Uhlanze Nkosi ney'ndlebe zethu ukuba sizwe iqiniso lakho. Imiphefumulo yethu ukuba imukele ukukhuluma kwakho, kungaba ukusola, kungaba ukuncoma, kungaba ukududuza, kungaba ukuqondisa. Baba wethu ongcwele, siziletha sinjengoba sinjalo, ngoba uthe asize kuwe sonke thina esikhathele nesisindwayo, ngoba wena uzosiphumuza. Siza kuwe-ke Nkosi ngalesi sikhathi. Yomile kakhulu inhliziyo yethu, yomile iqiniso elivela kuwe. Nakuso lesi sikhathi lapho sesizwa ngisho namahemhemu, sesizwa Nkosi namanga, sesizwa yonke into. Baba wethu ongcwele, silambele iqiniso lakho. Khuluma nathi-ke Nkosi kule ntambama. Siyazinikela uqobo lwethu ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiphinde ngibingelele bazalwane egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyathokoza kakhulu. Sinobaba ongashintshi, ubaba ongafi, ubaba okhona phakade. Bazalwane, kuyamangalisa nje. Angingangeni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngakho konke, nendodana yothando lwakhe uJesu Kristu oyinkosi yethu. uJesu Kristu uyinkosi. Namhlanje-ke bazalwane sizofunda incwadi kaJoshua. uJoshua chapter 6. Sizofunda nje amavesi amabili. Indaba yami-ke ayiqali la, iqala nje emuva nje, masisuka nje emuva endabeni kaJoshua from chapter 1. Kodwa sizokhuluma ngalo chapter 6, lamavesi amabili sizokhuluma ngawo. Kunegama nje elijwayelekile kule ncwadi kaJoshua, igama avame ukulisho. Ilona-ke elingifikise la namhlanje. Sizolizwa mase ngifunda. Sifundeni-ke, sizofunda incwadi kaJoshua chapter 6, siqala ukufunda kuverse 18. Sifunda amavesi amabili okwamanje, kodwa ngiyafisa abazalwane bafunde nje ichapter yonke. So-ke sizofunda-ke uJesu Kristu uyinkosi. Asifundeni-ke. Kodwa ezigcineni nina kukho konke okuqalekisiweyo, funa lapho seniqalekisile nithathe kukho okuqalekisiweyo, nilenze ikamu libe ngeliqalekisiweyo, nilihluphe. Verse 19. Kepha lonke isiliva negolide nezitsha zethusi nezinsimbi kungcwele kuJehova. Kuyakungena endlini yengcebo kaJehova. uJesu Kristu uyinkosi. Ilawo-ke amavesi esizokhulekela phezu kwawo namhlanje bazalwane. Isihloko esisiphele inkonzo yethu namhlanje, ukuzingcwelisa noma ukuzigcina kubo ubungcwele. Uzigcine kubo ubungcwele, ukuzingcwelisa. Lithi-ke uverse 18, kodwa zigcineni
nina kukho okuqalekisiweyo. Okay, uma sihlehla ngale ndaba, njengoba ngishilo ngathi kusuke ekuqaleni nje, uJoshua uhambe efaka amagama athi zingcweliseni for ikusasa, zingcweliseni ngokuthi kuzokwenzeka okuthize. Uma nje siya laphayana ku-chapter 3, khona igama engingolibona lapha ku-chapter 3 verse 5 wakhona uthi, uJoshua wathi kubantu, zingcweliseni ngokuba kusasa uJehova uyakwenza isimangaliso phakathi kwenu. uJehova uyokwenza izimangaliso phakathi kwenu uma ninjani, uma nizingcwelisile. Bese lithi leli vesi esilifundayo lithi zigcineni kukho okuqalekisiwe. Kusho ukuthi ukuze sigcine singcwelisiwe, kumele sinqande unyawo lwethu noma izandla zethu noma amehlo ethu kukho okuqalekisiwe. Likhona ivesi esengibathe ngiyazama ukulikhumbula, angisazi ukuthi likumahubo bani, likhuluma ngokuthi funa abalungileyo belulele intonga yabo kukho okungalungile, isabelo sabangalungile. Angazi noma ngiyaliphambanisa, kodwa ivesi elisho kanjalo. Lisho ukuthi asimele nathi ukugijimela ey'ntweni uNkulunkulu athe akazifuni, aziqalekisile. Asimele nathi ukululela izandla zethu lapho. Kusibuyisela emuva-ke bazalwane le ndaba, isibuyisela emuva ukuthi sithe uma siphenduka kwanezinto esiy'shiyayo, ezinye besisayithanda, kodwa ngenxa yevangeli, ngenxa yemiyalo kaNkulunkulu, saziyeka, sazishiya. Asifanelanga-ke futhi ukuthi sithi mase siyibona bese siyayifisa, sizilangazelele, size sizenze esitha, size siyiqoqele ukuyisebenzisa singabonwa, noma size siqhubeke nokuzenza singabonwa ngabantu, ngoba kuNkulunkulu konke kusobala, akukho okusithekile. Noma ngabe isebusuku, noma ngabe lobo busuku bumnyama ngendlela yokuthi awukwazi ngisho ukubona into eseduze nawe, noma ngabe liyaduma, noma ngabe liyana kakhulu emhlabeni kumnyama, kodwa uNkulunkulu uyabona. So uma yethe into iyisinengiso noma ingayinhle kanjani emehlweni, kodwa thina simele nje ukungaluleli ngisho iy'nhliziyo zethu khona. Because mase sikubuka sikuthanda, sesisenza lento yenkanuko. Ngiyakhumbula ukuthi sike safunda ekhaya lezwi ngenkanuko, okwakuthiwa khona inkanuko yamehlo, kukhona inkanuko nje yayichaziwe lapho kulezo y'nkonzo. So-ke inkanuko yamehlo iyona isilidele kakhulu ekutheni siyifake enhlizweni into, mase siyifake enhlizweni ibisizala isono, bese sigcine sesiyenza, noma-ke singasayenzanga ngokwenyama, kodwa spiritually suke sesiyenzile. Bazalwane, kuningi engingakusho ngenkanuko nje yamehlo, ngoba vele kuze kuthiwe ngesiZulu, khona isisho sesiZulu esithi umona usuka esweni bese uye enhlizweni. Kanjalo nobubi busuka esweni buye enhlizweni, kanjalo yonke into isuka esweni iye enhlizweni, bese kuphuma isithelo. Bese lithi izwi likaNkulunkulu, inkanuko izala isono, bese kuba ukubhubha. Uma nje inkanuko isithathile kulandela ukufa, ngoba usuke usuwonile. Isono-ke sizala ukufa, bazalwane. So-ke mase sisayifunda-ke le ndaba, isifundisa ukuthini uma yethi zigcineni.
uNkulunkulu uBaba usinika imiyalo yakhe iyasitshela, ikakhulukazi la kuthiwa imiyalelo eyishumi, iqoqe yonke imiyalo uNkulunkulu uBaba asinikeze yona. Ithi iNkosi uJesu uma isigcwalisela bembuza ukuthi imuphi umyalo omkhulu, uyiqoqa ngemiyalo emibili, uthi thanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke amandla akho, nangawo umphefumulo wakho, bese uthanda umakhelwane njengalokhu uzithanda wena. Asikwazi ukuqhathanisa ukuthi sithanda umakhelwane njengoba sithanda uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu simthanda ngenhliziyo yonke, ngamandla onke, nangomphefumulo wonke. Kusho ukuthi asimgodleli lutho uNkulunkulu, asigodli kwasani. Umakhelwane simthanda njengoba sizithanda. Uma ngabe ngilambile, ulambile. Uma ngabe nginosizi, unosizi, naye usizi luyafana, inhlupheko iyafana, konke lokho okwethu kwala kuyafana. Uma mina ngilambele izwi likaNkulunkulu, naye unayo leyo ndlala. Uma ngabe mina ngilambele ukuthi ngibusiseke, naye unayo leyo ndlala yesibusiso. So ngimthanda, ngimbuka ngeso engizibona ngalo mina. Umakhelwane-ke lo. Kodwa uNkulunkulu ngakho konke engiyikho, ngimthande ngakho konke engiyikho. Uma ngabe-ke umthanda, uyayigcina imiyalo. Uyigcina ngoba phela uyamthanda. Ingani thina nje emhlabeni, abayeni bethu, thina-ke sinabayeni, uyayazi into ayithandayo and uzama ngawo wonke amandla ukuthi ayithole injengoba eyithanda. Ake ngilinganise nje, uma ngabe umengo engeke awudle ungazange uhlutshwe, uyazi ukuthi uyawuthanda umengo, kodwa uthanda uhlutshiwe. So uma umnika wona, uzomnika wona uhlutshiwe. Uzozama ngayo yonke indlela ukuthi akawuthole, akawudle ngoba uyawuthanda, futhi awube ngendlela ongayona, awuthanda uyiyona. uNkulunkulu usithanda-ke nathi sigcine imiyalo yakhe ngaleyo ndlela, siyigcine ngokuphelele. Uma ngabe into ayifunile, idinga amandla, idinga isineke, idinga isibindi, idinga konke, sikufaka konke. Ingakho ezwini ngale kuMathewu ithi iNkosi uJesu, ngiyanithuma ninjengezimvu phakathi kwey'mpisi. Kusho ukuthi la nginithuma khona kunobungozi, kodwa zidedicate-eni, yiyani laphaya, nazi ukuthi nami nginani. Uma ngabe beya lapho, bayazi ukuthi ukhona lo esimthanda ngakho konke okwethu, esiyimisela ukwenza konke akushoyo, noma ngabe kunjani, noma ngabe kutheni. Uthi-ke la uJoshua eyala abantwana baka-Israyeli, eyala thina, uthi asizigcine kukho okuyisiqalekiso, okuyisinengiso, sizigcine kukho okuqalekisiwe. Ngiyakhumbula-ke ukuthi la kwiTestamente endala, abantwana baka-Israyeli bephuma eGibhithe, babeyaliwe ngezizwe ezazisendleleni ababezoyifica, izizwe ezazingakhonzi uNkulunkulu Baba, izizwe ezazinonkulunkulu bazo. Babekhonza, abanye babekhonza ilanga, abanye bekhonza inyanga, abanye bekhonza iy'thixo abazenzile, kuhlukahlukene. So uNkulunkulu Baba wabayala ukuthi bangazihlanganisi nalezo zizwe, ukuze bangaze bayithole sebekhonza lezi zinto abay'khonzayo uNkulunkulu ezimningisayo, eziyisiqalekiso. Ngoba uma ngabe bekwenza lokho, bazokwenza amasiko akhona, benze zonke izinto zakhona kuqalekisiwe kuJehova. Kusho ukuthi okwenzile lo, noma ngabe uyedwa kulesi sixuku, kulesi sizwe sonke, kuzongcola indawo yonke. uNkulunkulu akasezuyibheka ngendlela efanayo indawo yonke. Nathi sike sibone-ke nje la emhlabeni ukuthi uma ngabe ikhaya elithize linengane eyisigebengu,
Asize singacabanga ukuthi akufiki kuqala emcabangweni ukuthi abazali bakhe abathandi ngoba bambophisi. Kodwa kuye kufike ukuthi iseyigebengwini. Siwuleyibhele lowo muzi ukuthi iseyigebengwini. Kanjalo kanjalo. Kodwa uNkulunkulu uyayisho lento ukuthi oyedwa mangabe enza isiqalekiso, siqalekiswa sonke. Uma ngabe nje angingangeni kuzose kungena ipolitiki. Bazalwane, simele siyiqaphele-ke, singaluleli intonga yethu. Kukho okuqalekisiwe uNkulunkulu, kukho okunengekayo emehlweni kaNkulunkulu Baba. Singaluleli izandla zethu, sinqande izinyawo zethu, sinqande amehlo ethu, sivale iy'ndlebe zethu. Kukho okunengekayo okuzosingcolisa, sigcine sesinengeka nathi kuNkulunkulu, sigcine sesingabaqalekisiweyo kuNkulunkulu. Leli zwi-ke liyagcizelela kumlaleleni uNkulunkulu, lalelisise. Ngoba uma ungazwanga kahle, kukhona uzolokhu uyibuza ngakho ukuthi hawu nalokhu, kanjani nje, hawu akukho ezwini. Iningi-ke indaba yokuthi akukho ezwini, kodwa uzothola ukuthi mhlawumbe ucashe ngezwi elithize ongakaze ulinake. Konke uNkulunkulu akushoyo, mhlawumbe inceko ethize ekushoyo. Kukhona ezwini, kucashe ngendlela mhlawumbe uyokuthola ngelinye ilanga iBhayibheli likhulu, futhi uNkulunkulu kulezi iy'nsuku, uNkulunkulu Baba, uthumile umoya wakho oyingcwele, uyakhuluma kakhulu nabantwana bakhe, bese beyakudlulisa. Inkinga iba sekutheni asinakho ukuqonda ngokupheleleyo. Sidlulisa nezinto okufanele zakhe thina, sizi-expect ukuthi azakhe abanye abantu. Ngaleyo ndlela, kunobungozi. Ngiyafisa ukungangeni khona, kodwa ubungozi obuba khona, ugcina usuyijaji. Uma ngabe uyidlulisile leyo nto, kanti iqondene nawe, uzogcina usuyijaji ukuthi abalaleli, abamlaleli uNkulunkulu, kanti usuyona nangaleyo ndlela. Bazalwane, asizigcineni ebungcweleni bukaNkulunkulu. Singavumeli izinto eziyize zisithinte, ngoba kuyisinengiso. Lize lithi izwi likaNkulunkulu, khona yini oswele ukuhlakanipha akakucele? Ileyo nto okumele siyayenza. Ngithe angiyadlula lana. Siyadinga njengoba siyadinga ukusigcina singcwele. Njengoba isho incwadi ukuthi ibangcwele ngoba nami mina Jehova ngingcwele. Ku-First Peter lapha kuPetro wokuqala chapter 1 verse 15 lapho. Kusho ukuthi ukuze-ke senze okuhle, sizigcine ezinengisweni nasenkohlakaleni nakukho konke okuqalekisiwe, kufanele ukuthi sizigcine singcwele. Singavumi lutho oluzosiphazamisa. Singavumi lutho esizolokhu siliphendula engqondweni. Into mangabe uyizwile, mhlawumbe uyizwe etekisini bese ulokhu uyibheka amacala onke ukuthi hawu, kanti ukuthi kwenzeka kanje, usulokhu ucabanga ngakho, usungcolile, sekukungcolisile. Okwakho ukuthi zihlambulule kuNkulunkulu ukhale, Nkosi ngiyacela ungihlambulule, ungigeze kulesi sono, usibhale phansi, usivume isono sakho. Ngoba lezi zinto eziyintuli zendlela siyashesha nokuyikhohlwa. Sengathi ungathi uma kuqeda ukwenzeka usheshe uye phansi ubhale ukuze ungakhohlwa, ngoba usuke ungakwenzanga wena, kusuke kungesona isono osikhomithile wena, kodwa kusuke kuyinto ekungcolisile. Ke bazalwane, siqhubekeni novesi 19. Uvesi 19 uthi, kepha lonke isiliva negolide nezitsha zethusi nezensimbi kungcwele kuJehova. Kuyakungena endlini yengcebo kaJehova. Lapha uJoshua babezohlasela iJerikho. Kusho ukuthi siyakhumbula ukuthi njalo mangabe kwakunempi beyithathele impango, beyithathele lezo zinto
abantu abafe bayishiya. Kungaba igolide, kungaba njengoba kubalwa lana, kungaba iy'mpahla, iy'ngubo, kungaba imfuyo, kungaba yikho konke njengoba kubalwa lana. So lapha-ke kulesi sizwe nizokhumbula abazalwane ukuthi inkosi uSawuli yathi iyo ihlasele, kwathiwa angabuyi nalutho, angathathi lutho. Zazikhona iy'nkomo zizinhle, kwakukhona ogolide nosiliva nothusi nani nani nani, kukhona, kwathiwa angabuyi nalutho. Kodwa ngoba uNkulunkulu wayazi ukuthi kuqale kusiwe, akafuni nokuthi bakuthinte, kuqale kusiwe. Inkosi uSawuli ithi-ke yalalela-ke abantu mabethi asithathe kuze ey'khuluphele siyohlabela uJehova. UJehova lo okuqala kusile, bona sebeyohlabela yena ngakho okuqala kusiwe. Le ndaba-ke ingihambise ngaze ngayofika kuyilotho bazalwane. Kukhona lento okuthiwa yilotho engingayi-understand-i nokuthi yenzeka kanjani. Kodwa enhle kodwa ibe isiningiso kuNkulunkulu. So uma ngabe ngizowina ilotho, ngake ngithi-ke ngaleza y'khathi ngakambuleleki, ngangiye ngithi uma ngingawina ilotho ngizokwakha indlu yenkonzo ekhaya. Ekhaya kwakusazitabalaswa befuna ukwakha, umama efuna ukwakha indlu yenkonzo. So sonke-ke sasitabalasa-ke inyanga nenyanga sibone ukuthi siyakhipha. So bese ngithi mina ihamba kancane le process. Yabona uma ngingawina ilotho ngavele ngiyoyakha ngiyiqede le ndlu. Ngangizobe ngenze exactly njengoSawuli. Ngangizobe ngithathile okuqale kusiwe ngathi ngiyonikelela ngakho uNkulunkulu, kusho ukuthi ngiyamthuka. Ngithi wena Nkulunkulu uhluphekile. So ngizokuthathela kokuqala kusiwe usiyozibusisela khona. Ngangizobe ngenza iphutha elikhulu, kodwa kwakusengqondweni yami, ngangingakakhanyiseleki. So njengamanje bazalwane, ziningi izinto esizenzayo sithi senzela uNkulunkulu, kanti yena uziqale kusile. Yingakho nje kugcizelelwa kakhulu ukubuza intando yakhe. Yingakho nje kugcizelelwa kakhulu ukuthi sikhulekela yonke into. Ngoba kwesinye isikhathi umcabango ungabukeka umuhle. Njengoba izwi lisho lithi umuntu unamasu enhliziyweni. Maningi amasu ethu. Kodwa uma ngabe singawayisi, singawaginqeli kuJehova imisebenzi yethu yonke, yena ebese eyahlolisisa aqondise imikhondo yethu, sizokona, sizokwenza sithathe okuyisinengiso, senze okuqale kusiwe kuJehova. Bese thina siyaqalekiswa, thina nezindlu zethu ney'zukulwane zethu. Siqalekiswe thina nendawo zethu esihlezi kuzona, imiphakathi yethu. Lisho njalo leli zwi elingena ukuthi kuzokonakala, sizobe siyahlupha indawo. Lithi uvesi 18 uthi nilenze ikamu libe ngeliqalekisiwe nilihluphe. Sihlupha kanjani? Ngoba ulaka lukaJehova luzokwehlela kuleyo ndawo la kwenziwa khona isiqalekiso. Ingalokho sizwa ezwini lenkosi ukuthi iGomora neSodoma, leyo mizi yomibili yabhujiswa ngesenzo esasenziwe idlanzana labantu baseSodoma. Yaqalekiswa indawo yonke, ulaka lukaNkulunkulu lwayivuthela, yashiswa ngesibabuli, kwangasinda muntu ngaphandle kaLothi okwathiwa akaphumi. Now bazalwane, sisabuyela lapho. Ziningi izinto ezibuya, kuthiwa isikhuni sibuya nomkhwezeli. Ziningi izinto ezisehlelayo ngenxa yokuthi silandile okuyisiqalekiso, silulele intonga yethu phezu kwezinto ezimbi. Silulele izandla zethu kukho okuqale kusiwe, bese siba nemiphumela engemihle. Uthole ukuthi ngiyalinganisa, kuthiwa umfundisi uboshiwe ukhwabanisile, yabona.
mhlawumbe uboshelwe iy'mali zebandla, mhlawumbe ingoba silulele intonga yethu kokubi. Uyabona nje kwakhona ukuthi umuntu athe wini ilotho bese thina singabafundisi sesi-expect ukuthi anikele ebandleni ngaleyo mali. Seselulele izandla zethu kukho okuqalekisiwe. Bese-ke kube khona isiyaluyalu, isiphithiphithi, i-chaos, kube ne-chaos ebandleni. Sike sibone lapha ku-social media belwa beshayana ngezandla abaphathi, abaholi bamabandla, beshayana okwangempela ngoba balulele izandla zabo kokuqalekisiwe. So uNkulunkulu wehlisa ulaka lwakhe kuleyo ndawo, bese kuyahlushekwa, abazalwane bahlupheke bengazi bazoyinqanda kanjani. So-ke bazalwane, bese-ke la likhuluma ngesiliva negolide nezitsha zethusi. Futhi-ke yilezo zinto-ke ngike ngathi uma ngifunda-ke ngacacelwa ukuthi into esinikela ngayo kuNkulunkulu kufanele kube yinto ecengekile, emsulwa, enhle, ethandekayo kuNkulunkulu. Iminikelo yethu kuze kukhothwe nangokolibo ukuthi kungcwele kuJehova. Into oyikhiphayo enhlizweni yakho yamandla akho, uNkulunkulu akuphe wona, kuthiwa ingcwele kuJehova. UJehova kuyena obuka inhliziyo yakho as unikela ngonikela ngakho. Ngiyakhumbula ukuthi inkosi uDavide sike sakhuluma, ngike ngayikhotha last time ukuthi inkosi uDavide ifuna ukwakhela uJehova indlu. Wathi cha, ungayakhi. Wayeseqoqile izinto zokwakha uDavide, eseyiqoqile, eselungiselele. Wathi uJehova cha, kuzoba indodana yakhe ezokwenza ngoba wena izandla zakho zigcwele igazi. Cabanga ngoba lelo gazi laligcwele ezandleni zikaDavide, wayebuza njalo uNkulunkulu ukuthi ngihlasele na? Wayebuza njalo, wayengaphumi impi engazange abuze. Kodwa uNkulunkulu ongenaso isithunzi sokuphenduka, okungekho okusithekile kuye, uyalibona igazi ezandleni zikaDavide. Uyadlula-ke manje enhlizweni, usebona ezandleni zakhe. Uma sibukisisa amahubo uDavide ayewabhala, kwawukuthi uyayindlala inhliziyo yakhe uNkulunkulu, kwawukuthi unale connection, uxhumene, uyamazi ukuthi ungubani, uyazi nokuthi ukhonzwa kanjani, uyazi nokuthi yini ayithandayo. Ngoba uyabona nje, wayazi uDavide ukuthi ngakho konke enginakho kumele ngimkhonze, ngakho konke enginakho. So kodwa uNkulunkulu uthi izandla zakho zinegazi, indodana yakho izongakhela. Uyanikela-ke uDavide, akukho ayekuthathe empini, akukho ayekuphangile, kodwa wayekhiphile abantu ukuthi bahambe bayoqhephula amatshe, bahambe bayomba la matshe ayigolide, bahambe bayocengisisa leli golide ayezolifaka la. Akukho ayebuye nakho empangweni. Kodwa sithola la ukuthi uNkulunkulu baba khona lapho kuJoshua, umtshela ukuthi bangathatha lokhu abazokuthatha okuyigolide nesiliva nani nani, uzokungcwelisa kungokwakhe, kufanele kuye endlini yengcembu. Khumbula phela ukuthi uJehova ubona kude kunathi, ubona into ikude. Wayazi ukuthi kuzohamba kuhambe, ishayeke, yakhiwe indlu kodwa ishayeke, izizwe ziyithathele. So kusho ukuthi wayazi ukuthi azokuristora, uzobe kuristora ngamandla akhe, ngoba phela usho njalo lapha kuHagayi, uHagayi chapter 2 uvesi 8 wakhona uthi ngelami isiliva, ngelami igolide, kusho uJehova Sebawoti. So asikwazi ukukhesa, asikwazi ukuqalekisa ngoba akuzange kuqalekisa, kubusisiwe, lisho njalo izwi,
lithi awukwazi ukuqalekisa okubusisiwe. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, samane saphela-ke isikhathi sethu, kodwa nje kubalulekile kakhulu ukuthi iminikelo yethu ibe msulwa. Esikuletha kuNkulunkulu Baba kube msulwa, kungabi nalo iphunga, kungabi nayo isithunzi, kungabi nayo ukungcola okuthize, kungabi ngokuqalekisiwe, ngoba uma unikela ngokuqalekisiwe ungcolisa ikama, ungcolisa indawo yonke. Awugcini ngokungcolisa wena uqobo lwakho, kodwa ungcolisa nabanye abantu abakhona nendawo yonke. Ulaka lukaNkulunkulu uma selwehla luzobhubhisa yonke leyo ndawo. Asikuqaphele-ke lokhu bazalwane, sisigcine siyingcwele, sisigcine ebungcweleni, siziqaphele kakhulu, sizigcine, sizilondoloze ebungcweleni ngokusizwa uNkulunkulu Baba ngoJesu Kristu oyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane, ake sime khona lapho sikhuleke. Baba wethu ongcwele, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, siyabonga izwi lakho, siyacela Nkosi ukuthi ukhulume ngalo kulowo nalowo, sisazosihlolisisa Baba wethu ongcwele ukuthi mhlawumbe asilulelanga yini nathi intonga yethu kukho okuqalekisiwe nokungcolile nokuyisinenyiso emehlweni akho. Sisazozihlolisisa, sipho unembeza abakhaliphile, usiphe ingqondo ekhaliphile, usikhumbuze, khomba amabala njengoba umhlabeleli esho ethi mabala onke angcolisa umoya ngihlanze Nkosi kuwo namhlanje. Baba wethu ongcwele, sizosho njalo asinalo elinye ithemba, nguwe kuphela ithemba lethu, asinayo nenye inqaba, nguwe kuphela inqaba yethu. Siyacela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ulondoloze Nkosi ukuphila kwethu. Nkosi, siyahamba ngokukholwa endleleni yakho, kodwa ziningi izinto ezisiphazamisayo. Siyacela Nkosi, usiphe amandla okunqoba, usiphe amandla okubheka phambili, usiphe amandla okugxilisa amehlo ethu kuwe, singawasusa amehlo ethu kuwe, ukuze singezukuhuheka, silingeke ngapha nangapha, kodwa kuthi okuqhamukayo sikwazi ukunqoba ngayo asithandayo. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyabonga-ke bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Siyanithanda kakhulu. Siyabonga ngezipho ezinhle uNkulunkulu asipha zona usuku nosuku. Abanye bamukelisiwe abantwana abancane bayisibusiso. Ngiyafisa yilowo nalowo utholile umntwana omncane akhulume ukuphila phezu kwakhe, angakhiphi nelilodwa igama eli-negative. Angathi uma esekhala ubusuku bonke ukuthi eyi uyahlupha. Cha, ungayisho, khuluma ukuphila phezu kwakhe. Bombonga uJehova ngakho konke. Nisikhulisele bona-ke, sibalindele abadumisi bethu, sibalindele abashumayeli, sibalindele abafundisi. Khulumani ukuphila nje phezu kwabo, nibadedicate usuku nosuku. Noma ngabe uyadlula ubeke isandla ukuthi nje Nkosi umo wakho lo uzehlukanisele yena. uJesu Kristu uyinkosi. Mangibuya kubazukulu, I get so emotional bazalwane, ningixolele. Uyabazi ogogo nabazukulu babo, ngiyanithanda. uJesu Kristu uyinkosi.